uNkulunkulu akakulonde uphile ukuze uphumelele. Pastor Nick. Number kwisensa kusongo 9 yakufafta mama Monday to Friday kuphela WhatsApp. Mastermind Thobani maniphupha niphethe ingane nomlingani wakho ni happy akabingelela kaceli. Ilabantu abezigazi zami liboyile libile abangabingelela abangaceli. Sare yenza ngode sare uyabingelela ubeka iphupho kodwa uyacela ubeka iphupho. Uphuphe phethe ingane nentombi yakhe. Ake singakusho 1 ngokujwayelekile uma uphupha ingane uPaul uhlumana iphethe nomuntu wakho ukusho ngenzeka uma ukuthi nifisa ukuba nengane nizobuziswa ngayo ke njengesipho ezivela kubani uNkulunkulu maduze. 2 ngokwesintu uma uphupha ingane uPaul uhlumana iphethe nomuntu wakho ngisho ngenzeka niphiwa ingane eyisipho izidalwa ezinemphethe nezinihlanganisile futhi nizoyithola ngekudala. Wasisho nje abanye abantu vele uma ke baphupha bephethe ingane noma baphupha kunengane la basuke bekhona khona incane ingoba kuzoba nengane lo muntu loyo osuke ephuphelo noma labo bantu lobo kuba kanjalo. There are so many people who can attest on that ukuthi ngaphupha kunengane eceleni wami ngakho ngaphupha ukuthi ingane uswane boom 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 isisu intombi yami ngeke sikhulele. 3 kwesinye isikhathi uma ngizophupha ingane uPaul uhloko ukuthi uma niphethe nomuntu wakho olungaveza ukuthi ngezeka nizoqala umklamo okanye ibhizinisi enizoliqhuba nobabili ngokubambisana. Abanye abantu kuyenza baphathe ingane bobabili kanti ngoba they will start a project, they will start a business, they will start an initiative abazirana ngokubambisana. Yabona nizoqala ibhizinisi umklamo noma kupho kunye nizoqhuba nibambisene nobabili kunilethele impumelelo nentuthuko noma kunilethele izuzo ngoba usikhali. Number 4 yenzeka kodwa kubo uma uphupha ingane kubo Paul olubi uma niphethe ingane abanye lungavela loPaul lukhombisa ukuthi mhlawumbe uma ukuthi napho uphunyelwa yisiso noma lizolikhombisa ukuthi napho uphunyelwa ingane lungavela Paul lingavela komunye lizonkhombisa ukuthi lengane eyaphuphuma yayi uhlobo luni wawumfana noma wentombazane uma ukuthi vele yakhe naye ngena kophunyelwa ingane futhi lizovela lizonkhombisa mhlawumbe niphunyelwa ingane uma ukuthi anasi lungavela lizonkhombisa ingane uyibulile ibuni uma ukuthi benzana kophunyelwa ingane noma ke ufuna ntoye umkhuleke namandla noma ntoleke izinto eziwusizo lwesikubelaphi ngenxa ukuthi mhlawumbe ngenzeka bayaniphosa ngento eyisilwane ezozenza ingane ibese lethu ukudumala ilethi isichitho phakathi kwenu. Uyenzeka kanjalo. Siyabonga ke besibheka lapho phaniphethe ingane wena nomuntu wakho.